Sanibonani, igama lami nguNokwanda kwaMgobhozi, ngaziwa ngoMampinga. Namhlanje ngize ngezindaba ezingekho zinhle kakhulu. Njengoba nazi ukuthi content yami ngayiqala uThuli Madlamuka, owaziwa ngoXolikazi. Ngi-imitator yena njengomuntu engangimthanda, waye-role model yami. Actually ngangibukela kuyena like nje ngimthanda. And naye ama-videos ami wayewathanda because ngangimtheka kuwonke ama-video engiwenzayo, ngimcredita, ngimtheke, naye wathanda, uya-comment. I think indaba yaqala ngokuthi ngishutha namawele lawa awuthula, ngijwayele ukushutha nawo ama-twins. Khona ngenza ivideo eyodwa and then wase ekhomenta wathi akasayithandi lento engiyenzayo, ucela nge-content yakhe. I think ngoba naye wakwasebenza nawo amawele, so baba nokuxabana nabo mhlawumbe indlela thizeni, and then amawele aseng-DM acela ukushutha nami ngangibadinga vele abafana engingashutha nabo because iy'ngane zesikole zayifunda, so ngangibadinga abantu abazoba permanent, yabo abangasebenzi, bahleli nje njengami because iy'ngane lezi abafana ziyasebenza, I mean ziyafunda. Okay, so ayike waqala lapho-ke wathi icenge content yakhe. Okay fine, ngayiye content yakhe, ngaxolisa, ngayithoba, ngaxolisa kuyena ukuthi ngiyaxolisa uma ukuthi konke wrong engiyenzile, ngiyaxolisa ukuthatha i-content yakhe. Yeah, ngaxolisa nje. And then wasethi ayikho inkinga, ayikho into wrong engiyenzile. Okay, angiyiye content yakhe guys. Ngiqale ngizenzele ivideo nami. Cabanga ngizenzele ivideo leyo yokushuba umlenze, ivideo yami yokuqala le ngaqala ngacula ingoma le Lady Do, and then ngase ngiphenisa umlenze ekugcineni. Aqala ngenza leyo video. Lokho ngiqhubeka ngenza ama-video kanjalo ngiphenisa umlenze. Ngase ngabona abantu bayabhoreka. Ngase ngenza ivideo la ngathi okay, usingenza ivideo nami yabuya eselokishini nje, umuntu waselokishini because vele ngihlala elokishini. Ngase ngayenza ivideo, aqanga ngayenza nje ngiswenkile, ngizenzela ngiswenkile. And then ngase ngabona ukuthi athi ngibe ne-costume, ngasifakela iphinifa lami, ngayiphathela ijuba lami, ngeza i-content, ngenza. So okay, uThuli vele besevele ekade ngiblockile since wayengasathandi ukuthi ngenze content yakhe and stuff. Wayesengiblockile, ngasabona ama-videos akhe. So nami izinto engizenzayo for content yami bese sengiyicabangela mina because kuqala ngikopela yena nama-lines akhe, ngangikopela yena everything, nganguyena nje, ngikhulumisa wakhe, iwalkie uyena. So ke nami-ke ngazenzela into yami. Manje inini bekuyithangi, uThuli Madlamuka wafika, ngafonela amaphoyisa, kwathiwa sikhuluma noNokwanda lana, ngathi na yes, bathi bahamba noThuli, bacela location. Ngiqale ngitshethe prank, yabo, ngilokho ngihleka ngidlala, ngizogcineni sivala ikholi, ngizwe lento amaphoyisa, yabo lento amaphoyisa ekhalayo ethi kanje, ngizwe ngempela ukuthi hayi amaphoyisa ngempela, bahamba naye ngempela uThuli. Hayi-ke bafike in 15 minutes, bafike. Hayi-ke ngifike bese ngivele sengibalindile ngaphandle because bese ngiyibonile iveni idlula. Ngabalinda base basho ukuthi sicobisa sinamazi uNokwanda, bese bafuna ukusho isibongo sami ngasheshe ngayisholo, ngathi hayi mina. And then ngahamba ngaphuma uThuli Madlamuka evenini, walokhu nje amaphepha awu-2, kuthiwa yini konje lento, yini konje usayina ini, angisazi-ke manje, ngikhohlwa nayigama. Okay, kodwa ngasayina, ngizokutshela mase ngikhumbulile igama lamaphepha lawo. I-protection order. Yeah, ngasayina i-protection order. uThuli ungireportile emaphoyiseni ukuthi mina ngintshontsha i-content yakhe. So bengithanda ukuxolisa kakhulu makuwukuthi content wrong engiyenzile. uThuli Madlamuka waziwa ngoXolikazi. Sengisayinile-ke i-protection order guys, yafika amaphoyisa, ngasayina. Ngomhla 4 ngiya enkantolo for ukuthi ngintshontshe i-content kaXolikazi. So yeah, bengithanda ukuxolisa bandla kuThuli ukuthatha i-content yakhe. Khona amanye ama-video uThuli athi ungakopelile, uThuli bese vele sengiblockile.
So ake ngisho ukuthi ngiwagobheli lokho bese ngiblockele ngingasabona ama-video akhe, even ipage lakhe angisakwazi nokulithola. So nami izinto bese ngiyicabangela mina. So yena usakholelwa ekutheni zikhona ezinye izinto engisayintshontsha kuyena ey'ncane emavidiyweni yami ezifana nezakhe. So bengithanda ukuxolisa kakhulu kuThuli Madlamuka mawukuthi konke wrong engiyenzile, because bekuthiwa ngiyenza ivideo within 7 days, ungadlula 7 days emaphepheni bekuthiwa ngenza ivideo. Amaphepha nanka amaphepha guys. Yeah, ngiyabonga kakhulu, mhlafo ngenkantolo. Ngiyabonga kakhulu guys. Apart from now, I understand mawuthi awukho ukuthi usho ukuthini. Usho ukuthini mawuthi awukho, ngizalapho manje, ngizalapho. Ngidlale wena mina, bese ngidlale wena.